Sanibonani guys, igama ngiqabile nginiphathela amazwibela omkhokha angomhla ka-17 May. Ogumede-ke bebekade bedla indla kusihlwa, kodwa etafuleni bekuthile kuthe cwaka, kungekho ngisho okhohlelayo. UGabisile ubonile lo ukuthi ayi cha, singathi kuthulile ekhaya, wabiza uNobuntu. Wathi Nobuntu wambuka, wathi ngicela ungisondezele usawoti. Wawuthatha usawoti wamnikeza uGabisile. Uphakathwayo, Mamzobe bebedla kumnandi nje kodwa bethule. Lapho uNobuntu ubesaba ngisho ukuphakamisa isipuni guys. Ubesaba ngisho ukuphakamisa isipuni, amahloni abesambethe njengengubo. Hayi-ke kuthe ngakusasa uphakathwayo eselapha estadi efundela iBhayibheli. Wafika uNobuntu aphethe urhalakaqa lwemvubu. Wafike walisondela nalo walibeka phezu kwetafula eduze kwaphakathwayo. Waqeda waguqa ngamadolo. Wathi baba, ngisacela ungishaye. Phakathwayo wathula nje wambuka. Wathi baba, ngisacela ungijezise. Angeke ngisakwazi ukuthi ngiphile nale inhlungu lezi. Imvimbo ozonginikeza yona ingcono kunalo mvimbo onguzwayo ukuthi uthule uthenya. Ukuthula kwakho kuyangibulala baba. Wathula nje uphakathwayo. Wathi ngiyacela baba. Phakathwayo wayithatha imvubu. Wathi kuyilula kancane. Waqeda wayithatha wayijijela ngaphansi kwetafula. Wakhala uNobuntu. Wathi baba, ngisacela ungijezise. Wathi uNobuntu hamba olala. Wathi ngeke ngize ngiyikulala baba, ungakayenzi lento engikucela yona. Phakathwayo wajika nesitulo. Wathatha iBhayibheli wamnikeza lona. Wathi ngeke ngikwazi ukujezisa mina, kodwa into engingakwazi ukuthi uyenze ukuthi uhambe nami esontweni kusasa. Esontweni ila uzothola khona ukwahlulelwa khona, futhi la ozokwazi ukuthi uthole khona ukujeziswa okukufanele. Wathi uNobuntu ngeke ngikwazi ukuya esontweni baba. Wathi uNobuntu le khathi nasiphila ngomkhuleko, singabantu abathandazayo. Angikwazi ukuthi uphuma kuziphini intaba, buwenzani kulezi ntaba. Uma ukuthi ufuna ukwamukeleka kuleli khaya ngokuphelele, kuzomela uhambe uye nami esontweni. Uma kungenjalo ubuyele kulezi ntaba ovela kuzona. Nobuntu amphatha kabuhlungu lawo mazwi, kodwa-ke bekumele aligwinye izambane ngisho lishisa. Hayi-ke guys, uphakathwayo njengomuntu omnene enhlizweni uke wathatha ithuba futhi wahamba wayoxolisa kuNdlovu. Washo wathi usekhathele ukuthi bebambane ngeyihluthu. Sebebambane ngeyihluthu isikhathi eside kakhulu. Uyasho ukuthi ngesikhathi sokuthi manje bethelana namanzi bephinde futhi bekhumisane umlotha. Hayi uNdlovu wangaba nankinga nalokho. Uyasho nanokuthi kuzoba nzima ukuthi belawule iy'ngane zabo lezi ey'baqhathayo, kodwa kuzomele bezame njengenhloko zomuzi ukuthi belungise izinto. Hayi uNdlovu uze wamxhawula guys uphakathwayo, ekhombisa ngokuphelele ukuthi hayi uyavumelana nalento ukuthi bakhelane uxolo. Base basho ukuthi bazobonana esontweni. Hayi sifikile-ke isikhathi sokuthi kube yisonto guys, baye esontweni. Bekumnandi, uSiphamandla eshumayela ngokubuyisana, kwakuhle kanjeyaya. Hayi-ke uNdlovu njengensela mkhululi naye uthathile-ke ithuba ukuthi ashumayele. Umane nje wabonga abazalwane wanconcoza, washo wathi umoya kaMthembu ugijima emthanjeni inhliziyo yakhe. Hayi abazalwane bathi amen. Wase washo ukuthi uyayibonga le ntshumayelo kaSiphamandla, kodwa ufuna ukuthasisela phezu kwayo. Bathi amen. Wathi yabona le ntshumayelo ingikhumbuza indodana yolahleko, okwathi ngisho isidla ney'ngulube emgqonyeni yathi sibuyela kubaba wayo akayibuzanga ukuthi uvelaphi. Wamane nje wakhetha le enone kunazo zonke, waqeda wayihlabela yona, badla basutha. Wathi abazalwane amen. Wathi-ke nathi namhlanje bazalwane sinendodakazi yolahleko ebesihambe isikhathi eside ihlele entabeni. Le ndodakazi kuthiwa ibibuye eDubai, igqoke iy'keti ey'ncane ey'ngaka, idlala ngento enayo. Bathi hawu bangabe basasho-ke manje ukuthi amen. Wathi ngikhuluma ngoNobuntu. Nobuntu sukuma phela bekubone. Ufike enza amacala uNobuntu, enza izinto ezimbi nokukhohlakala mase ey'tshela ukuthi thina sizomxolela, ebese ey'tshela ukuthi thina sizomhlabela le enonileyo. Thina sinalo uxolo-ke thina abazalwane, futhi asinamvu enonileyo sizomhlabela yona. Bathi abantu hawu lapho phakathwayo nkosi yami ubeseloku eshawa amahloni ebheke phansi, ehleka insinini into engekho. Uthe secasuke kakhulu phakathwayo, wamane wabhekisa amehlo kuSiphamandla etshela ukuthi mhlawumbe uSiphamandla uzomkhuza uNdlovu. uSiphamandla wangamkhuza uNdlovu, waqhubeka. Wathi kodwa kungeke futhi ukuthi uNobuntu angabi nje ezalwa emndenini onje
phela bazalwane uNobuntu uzalwa kaMzobe. UMaMzobe bekade efuna manje ukuba umkhululi kungekudala nje. Loya mndeni ukhohlakele ugabisile naye Nkosi yami engasashawa amahloni, wonke umuntu eseloke enyobozela. Wamane wathi uPhakathwayo uyayibambela amathupha-ke manje guys. Umane wathi lacu wasukuma phansi waya ngqo kuNdlovu. Uthe uNdlovu esaqhubeka esambeka amabalo uNobuntu wamane wamthinta la ehlombe. Uthe mephenduka uNdlovu umane nje waphendula isibhakela ebusweni. Samuthi qhush wayolahleka lapha phansi. Uthe esathi uzama ukuvuka seze sesibili isibhakela. Wathi uPhakathwayo uthini? Amnike sesithathu. Wathi uthini? Amnike sesi4. Uthethe ulahle sesihlanu bambamba abazalwane bamgudluza eduze kwaNdlovu. Lapho uNdlovu guys ubesesopha emlonyeni. Wathi ushaya mina, ushaya insiko la kaMkhululi. Ushaya insiko la kaMkhulu. Wathi uPhakathwayo woza ngikuphinde. Lapho uNobuntu guys bese kuthi akamane amba umgodi angene phakathi acashe. Ubese yisola nanokuthi ubeyaphi laphaya. Lapho uPhakathwayo ubeshilo vele wathi akaye esontweni ilazi uthola khona isijeziso sakhe khona. Kodwa manje mase sehlambalazi-ke esontweni kuyala phela ingane yakhe. Umane nje wayilwela guys. Uyithuke naye sehluba uNdlovu ngesibhakela engalindele. Phakathwayo akasiyena umuntu onodlame futhi anginaso isiqiniseko sokuthi wake wayitshela nje ukuthi angaze enze into embi kanje esontweni. Kodwa-ke imizwa yakhe imane yahlule ngokulawuleka. Wathi nje akekho ongakhuluma kabe yami indodakazi. Wagcina sekuchwiza isibhakela sikamentshisi amshawa walahleka laphaya uNdlovu. Guys, idrama inkulu ingaka isigaxa. Iphele lapho-ke guys, ungakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama